engitsabashwe yeah engitsabashwe makufika thina shukuma isinkundla basibheke masiqeda uphuma estage ingane zithi asambe engitsabashwe yeah kodwa simakade ngaze ngakhathala siphamanje akuphekweni lekhaya mama nginenkinga eningi ngapha ngibuze indaba yazi abangixakekile ngokwenza ukupheka siphamanje ngicela ungichazele ke mfana msengifuna ukuhlukanisele ngizobuya emsebenzini ngibeke umsebenzi wasendlini ngiphinde futhi ngibuye ngizopheka siphamanje kanti into ofuna uyenzele ekhaya kodwa siphamanje ngizopheka mavuzo singitshela ungitshela ngokuhlala nabo emzini wami kenziwa lutho ufuna ukuzongiphatha ngibe ngizopheka awuthathe nansi ke imali wami ngithekele isikwe store angikwazi noma sokuthatha isikhathi sokuthi ungiphendule ekhaya ubaba kho washona siphamanje uyona indoda lekhaya wena uyingane yami ma uyangithuma noma uzomane ukhuluma imali wami ngithekele isikwe store ukuze ngikwazi awe mabangani bangena kanjani kule nkulumo leta le bangena kanjani ingane uhlala nabo lapha siphamanje ubuyele ndini ungazi ufuna ngibeke mina ngufazi wami njengokuthi awuyendoda wami ngufazi wami ngufazi wakho mina lekhaya angifuna uphendula undoda lekhaya yafa ngokuyihlo le ndini ngicathatha imali wami uyothenga isiza akuyona indoda yami siphamanje akezi ngiyakuzwa imali wami ngothenga isinkwa lapha store ngizophatha wena lana shoba bakho ngizophatha wena lesilana mina awuthenga isinkwa lapha store ushenje ngizobhema ngawo ma yeah wasiphamanje mama ngeke phuma phela siphamanje mama ngeke man phuma phela ukubona okhulumile izinja zamasifile sodla konke abakuphekile awuplaza sabe lutho siqhuma konke sikuficile awubathi kasilwile ngifuna ukubona okhulumile ngizomisa kanjani siphele 4 months amastand angayitholanga imali yakhe rent kufanele ngidla amathambo enqondo nokunje hey ngiyangiphethe kancane lana yabona nje manje Western yo Simo yo indaba mina masisemba wena mfana ethi mama la ngesingakile nyanga lena uphunga rentile la amalume fona noma ikame la hayi ubethela imali yakho amali umuntu imali yami la manje wena mfana ngakubambisa ishifoni malume ifoni nokuno thatha into zakho manje nakuphuma uhambe la ka akanjani manje thatha into zakho uphume uhambe manje la malume ngicela sihlale nomnyanga eyodwa ke manje yona mfana uzwa yini ngithi thatha into zakho uphume uhambe bangibona esithongweni bafuna ngiphakame idlozi lami lisino bangibona phezulu bafuna ngiphakame idlozi lami lisino no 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 hey bafethu ngiyabamba ukuthi sihlezi phothekile mfethu ngiyayibona lonto yazi mfethu ithini ukukhuluma ngikuzwa mfethu kade ngicabanga la bafethu ukuthi kumele siphanthe singahlali nje kanje bafethu siphanteni bafethu ya kodwa ngathi nomqondo ukuthi ngiyayizwa into esho mhlawumbe siphume futhi sifaka ama-CV zame nongumsebenzi ayikho phela lento ama-CV mfethu mfethu ngikhuluma ngento namhlanje mina mfethu ungitshela ngama-CV into yakusasa mfethu angikhulumi ngento yakusasa ngikhuluma ngento yamanje mfethu asibhemile kumele sibhemile mfethu qinisile mfethu ingalokho isiphothela le nowo sikhoma kanjani mfethu borekile yamanje ya mfethu konke uthini manje mfethu kwaba nama-CV wena ngichitha nje mfethu mina ngikhuluma ngento namhlanje asibhemile bafethu asithengile negwinya bafethu hayibo loo nto uyaziyo-ke leyo mfethu ngabe zizama umsebenzi into e-right futhi ukubhema kusiza ngani mfethu ma baba zawucacisele kahle yabo mfethu into engicabanga yazi mfethu engizoyenza mfethu ngeke nimbone mfethu nomjida lo seyipara ba manje ula ngisho ulakhi mfethu umtshalo osikhwama loyo wayihli imali loyo mfethu wadliwa iqeda imali zababa wakhe lo mjida mfethu umbuso lisayo yathi ekusabira ukuthela baba lo ipara ungasitshela ngephara umuntu mumbi kanjani ngathi ethi wrong turn umfundo leyo ugezile umuntu besa mina ngipara uyipara uyayibona ipara ipara makuthi uyipara sunezi awungenzeli mina ngoba bengisiza nje yini letosiyeza wena ngibona ukuthi ngayo manje
bafuna ngithule shuthi navele ngoba ngihlala ngamagama afana ngithule mina ngikhuluma ngamagama abantu ingani kumanje ngikhamukela kade ngikhuluma ngami kushuthi ngoba vele ngiphila lo vele vele ngikhuluma vele ngizomtshela ngoba vele nangihlalele indaba zabantu wena sebayi wena mhleze ngibatshela vele kwani mabuxoki kahle vele ngizozabisa wena umphathi hawu hey Ngibambe kodwa la around sinobona abantu engingabazi nje si Ngathi kuzoba mnandi le nkonzo siyakuyona namhlanje. Kondile nami ngeke ngayibona lo. Mfethu manje siphinde mfethu akunabantu engingabazi vele babe surrounding bafethu. Usho kanje baba uthi kuzoba mnandi esontweni. Uphi yana uThando? Awumangilana nje. Umuntu uvalekile bese yiholo sonke njalo. Yazi sithini phuphu ngeke singabatholi bese abalahlile ngala ngaphezulu. Hawu Thando ukhona mntanami hayi kuzoba mnandi enkonzweni namhlanje. Ngithanda isonto. Hawu ngithanda kabi isonto mntanami futhi ngifuna nje ukhule usonto. Hayi yona ndlela engafiswa ngayo nje lapha. Ngiyathaba. Kodwa ke kuyangijabulisa ukuba nomzini onjengami lesambili indaba. Senokurawunda ngempela manje tsakwazi. Hayi baba sibonga wena nje baba. Ayi kodwa uthanda umadolonzini enkonzweni. Intwana bayini wena ngani? Hayi kodwa uyangiphoxa kodwa Ngiyangithanda isonto. Yini ngempela kuyade iqalile into yafuthi uthanda lesonto kanti indlela eright le ukuthi sihambe indlela enkonzo. Mina baba yazi ukuthi Uyabona lo avune inkani kodwa awuvune inkani engabe ufunze bani.